Hey yo, boom! Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some timantu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Bantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sho uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king mtanami. Shendere bobo, shi popo, shi. Take me straight to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ake ziyakhala ke manje. It's about that time. Mfundisi ke lo. Sanibona bafethu. Njani my brother? Sure you guys waqonda ke dog. Qonde yamnandi. Grand vet mina igama lami King Ginger bese wena bese wani? Umpumelelo. Oh my sister nibani igama? Uzandile. Oh mazethu ngisacela simele ngalana because imoto. So ngicela ukubuza bese. Camera ke ngoku. Camera? No ngicela ukuchaza. Shuthi mina King Ginger yabo. Into engiyenza ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini and sekunesikhathi singakanani. So senza isurvey la eSouth Africa ukuthi bangaka abantu abathandana and baphathene kanjani othandweni njengoba senazi ukuthi sekudumena lezi zinto zo GBV nani. So sizama ukuvikela lokho ukuthi bonke abantu bakhetha thina. Sibuza lo. Cha no sikhetha wonke umuntu bese nani nihamba nibuka njengabantu abathandanayo. Sambe nje siyakhetha nje. Usizandile yena ngabe niyathandana no my brother. Uyazibonela nje. Uyabona ngithi. Hayi angiyilwi my brother. Hande yathi nje Wasibuza into oyibonayo. Sure. So wena siswami ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho? Yonke into. Uthanda yonke into. Nje. Yonke into. Awe xelele. Yonke into. So wena mazethu kukuphi emakhaya khakhala usuka khona? eNatal. Kuphi neNatal? KwaMashu. Pick up to KwaMashu bafethu eNatal fethu yalazi udaba. Sinqawini noma brother kuphi emakhaya? I'm from Cape Town. Cape Town. Yes. Which side of Cape Town? Yeah, I'm Philippi pa. Philippi. Big up to Cape Town, Philippi. You know the story, it's Baby King. Jaya mai yalazi udaba. So wena puta ungathi yini oyithandayo wena ngemamazi lakho njengoba lona lithi lithanda yonke into. Phela kuhlangene uMashu neCape Town namhlanje. Yo, yabona uthi umtshela ivarate ndikathetha bese kuseni. Ne. Mandithi konke nje akho into engayithandi apha. So yena uthe yonke into wena uthi ukonke. Konke alese uzithi yakhe. Mfethu. So nidibane because when I see the distance in such Joburg but another one from KwaMashu, Natal, another one nihlangane kuphi? eSouthgate. Southgate. Oh. Sadibana khona. And then it was love It was at the love. first sight. Uthanda izinto lo. Ayibonga sisho kanjani. Uyena bekafuna amanamba. Yeah. Hayi wena. Ubona ngidla. Udla ama-Russian. Ngithi pizza. Oh, the pizza. Uyayazi mfethu yasibona bosilevels. I levels. Hayi pizza idlona bangibali. Yeah, that's I know. No power, Vets, power. Shuthi umphethe kahle Vets. Uyambona. Hey guys, I have been making some money and it is all thanks to Pranav's system. In just a couple of days, these are my earnings. Let me show you how it works. Right now, I have Pranav's system in my hand. It predicts that a multiplier will reach 6.9 times. So I'm placing a $10 bet with an auto cash out at 5 times. Wow. I just made $53 in just one game. So let's try it again. Now I'm placing a $50 bet with an auto cash out and the multiplier is 9 times. Yes,
Another win, $255 from just $13. It's insane. As you can see from the screen, I just withdraw $258. But what matters is how do you get the system. Click the link in the description or pinned comment. Press the get button. Message Pranav and get the system. A lot of people already winning big. Don't get left behind. To start earning, click the link in the description and get Pranav's system for free and join the winning team today, mntanami. Wona nje mfethu ujabulile nje. So wena mfethu ungitshele mfethu, ukhona nomunye umuntu osandana naye ngaphandle kaMamaza? Mnjawethu awunandibuza lo buzo yabona nje kuye yedwa nje. Angafa ni wena sister ukhona nomunye umuntu osandana naye? Ngibheke yena mina. Ubheke yena ne? Uzuyena yena. Uyamthanda ne? Nge Cape Town. Uyayazi. Hayi uzombeka ekasi. Uyamthanda serious? Serious. Siswam, can I ask you a famous question? Which is Can I come inside? Hey, what do you mean what do you mean you can come inside? No, ngisho ukuthi can I come inside? Ngingene lana so that sizokwazi ukuthi nginibuza imibuzo kahle, can I come inside la? Ungangena as long as Nazo ka contest nazo. So mfethu kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. Yeah. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena uka umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a check ku WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi wena ufletha nabo bani. Angithi wena unankinga ngoba akekho umuntu awuthi yami le ndaba Indaba. andithi nzima lo ndaba awuthi yami but ingxaki imethi yami iyandithemba, there's no need senze lo. there's no need ne. Wena sister awunankinga ngana. Mina ngina stress. Angithi ayikho into efihlayo. Naye kafihli nix mengicabanga. Ngicela umuntu Ikhona into efihlayo. Akho nix ne. Akho nix. Or so ufuna ukufa. Wathi njalo uyayazi ngiyakunqanywa nje mfethu wathi kanjalo. Ngiyabuza phela ngithi ukuthi sister kanti wena indaba umbulali yini? hayi phela uzofa izinto ezingaka uthande ngake ngimupha lona angabe uyahlala izinto mfethu ungathethe ezinye izinto mana abathi busabuza uthi yami uthi ungakhulumeza wena lo phambi kwabantu mfethu, come on. okay Ish mara sizame ke lento leyo ukuthi ngishintshe mfune. Yeah, asizami. Si-test Awunankinga. uthando lethu, But ukuthi before sizami, sacela umuphi ihaki mfethu ukuthi asidlulise le moto wozani ngapha. Athola ihaki my brother cause ngathi umoya uzophuma ngendu. Ngathi umoya uzophuma ngendu. Awuthi yami Awungiphi. Hayi njani. Bonke urizi. Ngiphi ngibane amafoni letha. Hayi. uzotshontsha amafoni ethu Hayi ubaleka nawo khuleke ngibaleke sister ngumjito grand. Ngiyawuthi sharp ngisho ekhasi bangithembile ungaqala uyivule. Ngiyabonga letha. Indaba manje. akho nix awuthi yami relax man mfethu relax nje. Eyase Philippi. Hlangene noMashu. Big up bafethu. My name is King Ginger Cream de la Cream. Dona se King Indlovu and it's about that time. Couple switching phone. Nzima mntanami. Ureta ngithi nje yami. Ngirate nje. Sure. Awu yes. Forever yena ngithi. Forever nje yami ngathini. Mamazi. forever him Forever him. noma kanjani Noma kanja. Ay, wena Philippi. Siqale ngekaba iPhone. Siqale ngeyakho Kala sister. ngiyami Asiqale ngeka my sister, siqale ngefoni yaseSmashrini bafethu. Sicheck ukuthi eqaqasini olova kanti abamkharina belini uMamazi. All right. Nani kuphi la? bese Monti cousin Niyakembula yini? hayi ngimkhiphile ku birthday yakhe Sentweni baba. Sesintweni nje yami, sesintweni yangizama. Kishelwe Monte. Uyayazi nami ngiyamzama mfethu. Siyazamana. Uyayazi izama zami. Chep. Hayi. Exe. Now WhatsApp ayile simple ke. Now WhatsApp mase ngithi type lana mfethu uzotype la mfethu usearch wakho. Makuvela igama lakho la ungitshele, makuvela igama lamanye amajito ngafrostana ungitshele ngoba yiwo lawo majito azoleququda umuntu wakhe. Understand ukuthi uthini? Right angithi. Angisha. Qine Philippi. Indoda mina nami indoda. Qina Philippi. Indoda awuthi yami. All right, sister, right. All right, guys, it's about that time. Couple switching phones. We are on WhatsApp right now, and we are about to type the trend. Type uthi I love you. Sister, nabakushayeli nje ngoba umuntu right so public kanje and ubuke umuntu one energy nje mfethu. nayo Unayo ne? Manje abakushayeli. bengishela ngithi mina ngithanda yena Uthandani? Vela ba lapho khuluma ndoda.
Hayi kuvela mina kuphela. Ngifela wena. Yeah. Uzizwe njani? Mfala ngikutshelile nje mfethu. Delete. Type lapho uthi I miss you. Fake ne-heart red ebomvu. Sister, awutshele mina indoda wena mawuyibhalela ukuthi uyayithanda ubhala uthini? Ngiyabhala ukuthi ngikuthanda sithanda sami. Oh, ubhala ngesiZulu. Yeah, oh I love you baby. Yeah nangi. Kuthini lapho? Kuvela mina nje amakekho umuntu. Delete ukubhala ukuthi ngiyakuthanda. Umzwelo ukuthi unakho ukubhalela abantu ukuthi ngiyakuthanda. Unesister okwazi nje mhlawumbe udakiwe. Hayi. Noma mhlawumbe uyibonile ikhehlanyana le right awubona ukuthi kunemali. Hayi ngithi umshini oyishintshayo lo. Wena uyenzani ngane lena Nkosi uncane lokho? Akunendaba. uPhilippi. Yana. Ngiyamkhulisa. Ngcono. Happy ne? I'm happy nje yami. Uyayazi ngitshelile nje nje yami ukuthi ayimi ngedwa ngayi. Unokuyicela sex kuwena type uthi sex lapho. Unokucela Yeah, noma wena unokucela. sesingizile. Angazi wena unokucela yini phela mhlawumbe angazi mhlawumbe. So sengijole isikhathi esingakanani uma ungasungitshele like how long? It's a year now. It's a year now. Yeah. Umqeqesho. Uqeqeshekile uzizwe right ne? Angisha. Delete lapha type uthi money. Sherete. Bayithanda imali ke nyana. Nangisho kuwe mara baby ne. Yeah. Hey. Phuma lapha. Thane come outside. Hey, siswami. I'm clean. Hey, you clean like a linen. Uyadlala Facebook sis? Yeah, ngiyawudlala. Asamse Facebook emkhulu. Okay, sorry. Type la uthi I love you fake ne-heart ebomvu. Ungitshele might no results. Alright sister? You're right. Yeah, but no. Hayi angithukanga mina. Awuthukanga ne? No. So umthetho wami sister sometimes. Can't wait to get his. Oh. Yini kunezinto. Just nje ukuthi angithi amafoni ethu asiwaseshi. Okay. Namhlanje ichance yami. Instagram unawo? Ukhona la? Yeah, ukhona. Okay. Ubheke. Angibhekile. Cha ngithi ungibhekise unawo. Yabo. Sure. To type it. I love you. Nama followers. Cha. Wena shothi ungenela ukubuka izithombe la. Good yes. Okay. All right. So sizwe njani without him? Awuthami mana akhona eninzi enayithetha bendikutshelile mosman yonke like ngowami lo muntu nje yami akhona into senjoko mistake onayifumana yinja yami yabo senjoko ne confidence or kanjani nani Yeah. And mfethu ngicela uxolo Brian ne ukuba ndingabi ne confidence xa kuza kuwe but ngoku ndiqala ukuba ne confidence because I'm about to handle your phone uyabona. mine Ewe. akhuleka nje yami khuleka So uzizwe njani usunawo ama plans mhlawumbe ukuthi wena noma my sister mhlawumbe niyapi in future niyithatha nibeka up le relationship? yabona njengamanje nje yami yabo uyanikhupha ngoku yabo siyavaya no siyasentheni manje yabo so like if Manje yeah manje njengamanje nje like apho ngiyakhona like we have plans every day but apho siyakhona sizogcina zoyithunja yami so like ubani osebenzayo lana if you guys have plans every day? ubani akusebenza yena mina ngiyageleza mina Angivulele wena liphila isimovie wena yini fethu ngesenti wena ngewe Philippi ish no WhatsApp sister. Okay mase ngithi type uzotype la ku search and then kuzovela ama results makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yizo lezi zoyiqhotshoza umuntu wakho lo onama plans naye every day. Ngitype ni I love you. Ima. All right guys, you're on WhatsApp right now. When you're about to type the trends, type lapho uthi I love you. Njayami abakushayelwe nje ngoba awuthe isule kanje. Eish mfethu yazi Bantsulala seCape. ngabo ignore mina ngibheka umloyi wani Umbheze mfethu awuthi bakubone mfethu awuphenduke mfethu. Ishi. yazi yabo Philippi jo Philippi. yazi Philippi. Pick up. Ubani manje Ntombi? Sister ngicela ungibonisa nami Ntombi. angikelezana Hayi.
Pho why Manje uthemthanda? benishabo I love you nontombi. Yeah, how? Masinokujoka Nijoka nge I love you. hayi nani ungayithatha serious Ngizongitshela ukuthi ngithi ubani explainer kaloku Ehlisana umoya bafethu. angithi ngizama ukucacisa chaza. ngizama ukucacisa untombi kaloku lonifunda naye pha Manje why classmate yami Why andithi ndibona lento sewungena indaba zethu Why ungena raise ndawo voice? Awuthi ungalokhu ngifaka njalo kulezi zinto zakho. wanikhombi kanjalo uthena ungikhomba kanje efonini wanithena nemedia ngalokhu unikhombe ngale ndlela unikhola ngayo Siswami. nana ungamameli lento ayithethayo mami Ubani untombi? Ubani untombi? yimi uyanibuza ungenaphi Ubani untombi? ndiyamxelela ndifunda naye eklasini nje lo muntu Ufunda neclassini kanjani? ufunda naye lo muntu ungamameli into yonke apho ne And then uthando. abantwana like siseklasini sonke nje Ekhasini nenzabo I love you. like siyajoka ndisihlala Nijoka sihlala siso hayi bo mfethu unothatha personal Wathi ngiyakuthanda ntwana yami uthi I love you. Cha ngiyabuza. Uyabuza ukuthi ndiyabu ningabizani ngontwana. Ngibasela nanawe nawe Angibasele angibaseli. Angibaseli ungathi ngasuka kweni. Was on a step was miyeke lo. Was awuthami ubani untombi ubani Zonke izinto engikwenzela zona emhlabeni. Kuzo zonke izinto ngizwe yini kufanele ngizwe. ubani untombi. untombi nifunda naye nje Yeah, one untombi funda naye. Woza ngabuchaza ubani untombi. One. untombi nifunda naye efondini manje olubuni futhi nibuza ngathi But tell love you. Okay ngicela. Okay simfonile untombi. nanku umuntu endilindele banibuza imibuzo nothi wena unjani na Ngimfonele lo ntombi wakho. ungamfonela Yeah, Uthando naye nishaywa. Yebo. Hayi ngizofona. Yes. ubala ntoni Nolo Ungazongitshela ukuthi mina mengabe efonini embhala ukuthi I love you kwabanye abantu bekuzoba njani. Unjani expect akakohlisa umoya. Hayi ungazongitshela ukuthi imawo. Intoni basela nawe na uthanda. Basela ngantoni? Intoni Fonela untombi. Awuyangiqhela. Mina umuntu enjola naye na. Awuthami 10. Awuyangiqhela ngelanguage yakini uyangiqhela. 10 bra. Bani kanti umuntu enjola naye yangu lo. Ungenaphi mfowethu? Uyangena. Uyangena. Angithi wena ubhizi nabo ntombi. Ubani untombi? Angithi nabo uphi? Eklasini nishabo I love you. Like ijoke nje siyajoke every Ah, time. ukuthi ungenza islim. Nani wayithatha personal. Mamela ngithola unganalutho. Yabona Ngithola unganalutho. Yabona uthena uzofika kulo ndawo. Izofika lapho ngoba appreciate ngithola unganalutho. Namhlanje nje yimi. Lana uzavuyela lo muntu angene phakathi kodwa Nasi akasiqabanisi. Wena sho ukuthi wena uthanda abafazi. Njani nalo Uzenza ngathi ungcono la ekubeni ukuthi usile. Ngogqibela uthetha lento uthethayo. Yazi ngogqibela uthetha lento uthethayo. Hawu. Everything. Khona foni yakhe ihlezi ibheke phansi. Njani? Yazi ifoni yakhe njalo umekayibeka ubeka phansi utsotsi. Kuwe lo ngathembi yonke. Yimi loyo angithi nathi Ubani untombi? Browser dina mina ngoku. Ebra ungakhombi igiyane njalo bra. Ebra. Nana ngicela sana. Niyaphi? Sayina lapho la siyakhona. Niyaphi? Useka nje wena. Ditheni? Indaba ungaxolisi. Awuthami indaba ungaxolisi. Indaba Polisela into engekho ngoba Khani sorry. Asimfonele ngicela unginika leyo number leyo. Enana, ngicela ungamameli into yonke ezasixabanisa manje. Njani? Sizothatha Yeah, ifoni simfoni. yesamba. Niyaphi? Enana, masithatha ifoni yesamba. Let's ngiyibone number. Hayi. Let's. Oh. La uzomamela. Xolisa. Ngiyamela. Xolisa. Nabo bonke abantu bashaya ngabo I love you. Ujola naye. Ngijola naye. Xolisa. Ngijola naye. Angithi ngihlangane naye. Yeah, ngiyaring. Manje sengijola naye. Ndithethayo wena. Ubani igama lakho Philip lo. Uba igama lakho. Uba igama lakho. Philip Mbuzi. Uba igama lakho. Impumelelo man yendazi man wena. Hello. Hi, ngicela ukukhuluma nontombi. Hello. Hayibo. Iphendulwa indoda. Ngicela ukukhuluma nontombi bhodi. Yabo. Hello. Nangu ntombi. Hi ntombi. Uba umelusi umpumelelo. Uyamazi umpumelelo. Oh okay umpumelelo bengifisa ukwazi ukuthi wena nompumelelo niyini niyathandana noma kwenzakalani Ufisa umsindo man. Siyathandana nompumelelo. Uyazi- Ngithi uyezwa. uthi umpumelelo wena awuthandani naye umngani wakho waseklasini ayikho lento oyikhulumayo Mtshele ikhulumele phela mfethu Ngamxelele nani uba kusesifuna. Yamuza uthi wena nifunda no Yayibona ukuthi Yayibona ukuthi Manje why Yayizwa ingane yakhala la sesimo ukukhalela lo mfana lo Yayibona ingane yakhala la efonini wena uzomphendula Umi nentombi yakho intombi yakhe ifounder ithile ukuthi nina niyatshontshana yebo umuntu wakho futhi mdala kunawe ngicela ukuthi umhloniphe Wena wena kubasela na wena mfundi. hlonipha mdala kunawe my sister Nana ngicela uthetha nawe xaleni. Uyafunda uyingane ujola nezintombi zabantu abadala wena ungangitshela cha phela mdala siswami nangathi uyakuthuka Sorry. Niyafunda nompumelelo noma niyajola?
Bengicela uhlukane nesoka lakho. Isoka lakho. Yeah. Yebo. Awujwayela abantu abalungile kabi wena. And emncane njalo Ujwayela abantu abalungile kabi. Wazini ngesoka Isoka umncane. lakho, wazini ngesoka wena. Uyela ukufunda noma uyela ukuyodayisa ngomdidi. Fresh from high school. Khetha lingana nawe. Fresh from high school. Uyela ukuyofunda noma uyela ukuyothengisa lapha esikoleni. Wena futhi Futsek uphumele oh sorry uthi ucela ukukhuluma nompumelelo. akakhulumi nix naye. Wena ungijwayela kabi wena. Yeah. yonke lento Explain. Manje. Explain. explain Yeah, ngeke sister explain. Explain. Ubuphikelani. like ibiza by mistake ubela akhonto siyenzileyo la lo muntu just Ubani okubuze ngokuthi nenzeni? Wayesocala ufika lapho sisaqala usa explain. Sowufike kanjani ukuthi nenzeni? ndizama uxolisa Yini ozama ukuyixolisa? Ozama ukuyixolisa. Sister Musu uzama ukuxolisa. lokho man Ubuphikelani ngoba ay nawe intoni uzoletha inkinga nje yiyabo le relationship okay sengithule bra. Yini angikunelisi? yeah Sengithule. nana unothetha lo nto Ngiyabuza miba ngikunelisi. aba unothetha kanjani Ayini. nakuthi nawe njengokapha Uthi nami akusho nix. Ifoni yami uyithathile ngithi wayibheka. Ukubona abanye abantu Akhona ngibone Xolisa man. Wenza njalo. nana nizama explain kahle man yabona nizama ukucacisela kahle lento man yabo i mistake lenzeke ngayo Imistake zaseclassini sithini eklasini? Niyafunda noma niyajona? Ngikonini izindaba eklasini? Ngiyamyuza nje Ngithe uyamyuza. Unesibindi. imedi yami nguwe nje Uyamyuza. baby cela ungalibali kwendlela Uyamyuza. Hayi, shothi nami uyangiyuza if ukwazi ukuyuza omunye umntwana. Ndikuyuza njani Uyamyuza. Ngoba nakho ujola nayo. Yeah, umnyuza ngantoni? Yini oyifumanayo kulomntana? Ngithi kimi uyabenefit. Ama-benefits owathola kimi sho ukuthi into ongithandela yona. Ungayibizi kanjalo. Ngiyibiza kanjalo. Thina uthetha le Sister, usazoqhubeka ujole nalo njengoba Hayi, kwenzisilima. faka hamba ujole eklasini lo. Awuthami. Hamba ujole eklasini. Uwona uthetha kanje Ngithi hamba uyojole. Uthetha kanje awumzwanga my sister. And angazi lokuthi zonke lezi zinto zozithola kuphi. Yeah. Kulo mntana lo jola naye. Yeah. indlela yokuthetha le Ngisho khona manje bengikubhadala student accommodation nini manje. Kuhlanga ikuphusha ekupetsha. I appreciate. Yabuka umhle njani. Ungazothi nini nokungikhalela ukuthi ekhaya ini akunanix ngikuphi imali ukuthi bathumelele ekhaya yini indlela ongibonga ngayo le. Ungibonga ngeplate lamasiko. Awu my sister. ecela uhlisa umsindo Angihlisi umsindo uyangiphambanisa ngesikhosa sakini. uyajabula ke ngoba lendlela wena uyavuya ne Hayi mfethu mina ngiyajabula ukungifaka. Ngivuya ngantoni wena ngithe xolisa I was giving you a chance. kanti ndenzani kanti usabasela wena Awukakaxolisi wena. Uqamba amanga wathi akuyona intombi yakho intombi. Angeke azakudine. Umuntu efanele akudineke uwe. Yimi ekufanele ngidineke. Sister, was sokurequestela sikhambisa. Wena uthe my sister uthe futsek kuwena uthe futsek. Yeah, sister hamba. Baba fele Cape Town la ubuya khona. Yeah, hamba sister sokurequestela. Hamba ngoba lo uyakuhlanyisa ukuphambanisa ikhanda. Lethi phone yakhe. Ifoni yami. Me. awuthatha le phone Ayithatha. Uzokukhala. Kanti ifoni yemali yakho. uzosithethe manje. Hayi, setha yini? Ifone Explain now. Ifone nalamateki ozosala ngawo naleli jazi lakho kuphela. Hamba sister. Explain Ngiyajabula ke ngoba Ngantoni? Ngantoni? Ngibona lento yenzileyo nawe Injani? Kukuwonza ukubhanqa uthetha kakhulu Ebra yabona xa uthi uyifuna 1 in 1 nami phela ana kubetha unye vethu mnye umbethela yini umbethela iqiniso. Sister, Umshayela iqiniso. sister ngisacela sambe kancane. Ngisacela sambe. Awumbambe kanjalo welcome ngiyeza. Sister into awubambe lo manje ha sister hamba phuma kanje ngizozama ukuthi mase ngiqeda ukuphonya le ndoda yakho ngize kuwena ngikunika imali yokugibela ngifuna ukumshaya lo hamba angifuni uyibone lento. Ukhulumani wena? Ukhulumani? Indaba ungijwayele ngabe wena? Hamba sister, hamba uyiyeke le Cape Town. Yona son, usho kubani ukuthi usho kubani uthi ekudina wena? Kumele ungazondina wena yeva mfethu. Iyajabula lento yenzileyo hapa. Ngidina ngantoni wena into uyavuya nale xa kuyenzileyo hapa online. Uwe ikaka. Wena ngahudula. Ngihudula wena kaka. Wena uyikaka ngoba wena ufebele lo mntana. And lo mntana lo uyakubuza. Ubuzothini Why ungaxolisi? Bana nathi bungenaphi na wena? Why uzenza ichama boy wena? Why ungaxolisi? Why ungaxolisi? Lo mntana ukwenzela everything. Ufuna results sifumeneyo na wena. Yewazonyela. Ukwenzela everything. Ninama plans every day. Uye sentini kumanje. Manje uyapi? Uyapi manje? Uyapi? Yethi siyapi? Uyapi? Ubhalisa abayaphi wena? Hawu. Ubhalisa abayaphi? Phela ngeke uye wena ubuza lo mbuzo wakho. Phela wena ngeke uye sentini wedwa ngoba awukwazi ukuye sentini wedwa. Ubuzoyisa my sister. Ndizaziyela ngeyamali man but kusemedia Akwakuni imade yakho usisi wakho lo wena mdala lo my sister kwena ukuthi ungambiza ngentombi yakho mdala nje uyajabula le conference leyo ne but kadula imlakho ungathi imade yakho my sister mdala kunawe
Yeviyele ka kuyenzileyo ne. Uyikaka wena. Kwandibi kaka. Bethunye mina. Bethunye vele uhambe bra. Ngikhela amasiko. Vele uhambe bra ngoba ngiza kubethunye 99 ngoku. Afok man wena. Ene jonga bra, ne jonga. Efenda kubetha unye. eFilipi nibabuzile abakwazi wena bra. Abakwazi eFilipi. Yabona nakukhaba unye wena. Tech. Mshaye futhi lo mumu wena welcome. If le ntwana ijika yiso ushaye. eFilipi abakwazi. Abakwazi. Yibi ntwana. Okay, sorry bra. Yibi ntwana. Sorry. Anda kucima amajali. Ay sorry bra, chill. Kucima ntwana yakho. Ay chill bra. Ntwana maseFilipi wena. You Philippi. Yewena fok wena. Hey, ungathuka inkosi wena. Yewena fok. Hey, beta. Hey, Philippi. Bese uthi ngigquzule lo mfana. At least inkosi wenzile umsebenzi obalekile. Kuhlukanisa 1 divide by 1. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. My name is King Ginger Cream de la Cream. uPhilippi udlala ngoshuka mama. Means Lima. Yakazi uhlangane nezasemsotra, uhlangane nezaseNatali, izomgcwalisela isimashweni lesi. Nyancanywe mzansi and ngisazobuya nje lokho baqhufuza ngayi Philippi, baqhufuza ngayi Philippi, baqhufuza ngayi Philippi. Take me straight home. Before you go, remember the link is in the description button to get Pranav system for free. Will you be the first or wait until it's too late? Join the winning team today, Baba Wami. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake